Hayi ke namhlanje ngifuna ukuthinta ke udaba olubalekile. Ngizothinta udaba oluthinta ugogo uMaweni nokuboshwa kwakhe. Njengoba nje ugogo uMaweni nje eboshiwe, ngizolithinta udaba. Mase ngithinta udaba ngizobona isikhathi. Mase ngithinta udaba oluthinta izingane nama registrations kuma institutions. Kuking phela egcineni njengasho ngathi mina owami nje umsebenzi mina ukulwela umphakathi. Ngiyafuna futhi ukulithinta udaba ngokuthe ukujula jula ke manje lolu lwasendlunkulu, uyabo, ngoba deep down siyazazi iphithiphithi, siyazazi futhi izimpi eziba khona endlunkulu bengabe kubekwa isilo, siyazazi nakudala zazi ikhona ingqoshongqosho. Kodwa mase sihleli esihlalweni isilo sesibekiwe sayinqoba, ngoba vele azikwazi ungabukhona ingqoshongqosho zomndeni nengqoshongqosho zabantu abathatha amasayidi, azikwazi ungabukhona makubekwa inkosi. Nawo nje amakhosi aphethe kwizigodi ngokuhlukahlukana kwazo nakwizizwe ngokuhlukahlukana bayazazi izimpi abazilwayo nemndeni yazo. We are definitely aware, and asikwazi ukugxeka futhi based izimpi zasendlunkulu ngokwesilo noma zasendlunkulu ngokobukhosi bamakhosi ngokwezibongo ngokuhlukahlukana. Siyazazi izimpi lapho bafowethu endbrenazo kwimndeni abasuke befuna ukuphusha abantu babo, uyabo. Kodwa mawusubekiwe ke manje uyinkosi, kufuneka mawusubekiwe uyinkosi, kufuna ke nawe manje uprove ipoint ukuthi isihlalo sikufanele. Ngoba thina we are there to support noma yipi inkosi noma eyasiphi isibongo noma isizwe sibekiwe. Asikwazi ukuphikisana nayo mayisibekiwe. Uma usubekiwe uyisilo, inyathelo nendlela ohamba ngayo sikhombisa mfowethu ukuthi ukuba isilo kukufanele. Ngoba the moment kuba namaphutha angenasidingo, labe kade vele bengafuni ukuthi ube sesihlalweni bayacapitalize. Try by all means to eliminate unnecessary mistakes. Bese kusala nje ukuthi vele kuba nombango wesihlalo, vele umphakathi uyakwazi lokho. But uyabona akufanele umphakathi ugcine udefender into engadefendeki. Akufanele kugcine kudayiseka abantu abasuke beyitshelile ukuthi bazofana ufa khona kuyinkosi, bazofana ufa khona kuyikhansela. Noma ungaba yikhansela mawusukhethiwe ukuthi bayikhansela, vele bakhona kade bekucontesta, bakhona bebengafuni. Mawusuze wayilona ikhansela ke manje, kulabantu kade bekusupporta mfethu, hamba ngokuhleleka ukuze bangabi izinto ezingenasidingo. Ayikho into ebuhlungu ukulwela umuntu ozobusomlwelile wawina kodwa yena bese yakudayisa. Ngifuna ukulithinta lolu daba lelo, kodwa ngicela ungalithinti namhlanje lolu oluthinta isilo nje. Bengi-highlight ukuthi ngiyafuna ukulithinta ngelinye ilanga because ngiyazwelana nabantu abasithanda honest isilo, ngiyazwelana nabantu abaluya izimpi abathukwayo ngoba besupport isilo. Ngiyawuzwelana nabantu abayitshela ukuthi ngoba isilo sokuyisilo sebenqobile. Kodwa uyabona lamaphutha angenasidingo awadingakali ke lawo, ngoba adayisa labantu. Ayikho into ebuhlungu njengokuhlekwa umuntu nawe ngephutho olubonayo ukuthi hey ngampela yasifaka ehlazweni lethu. Yabo mfethu, akukho into ebuhlungu njengokudefenda into engadefendeki. Kodwa ke the day engiyokhuluma ngayo abantu bayofunda okuningi mangabe kuthiwa kunezingqinamba ukuthi kusuke kukhulunywa ngani. Ngiyongena in more details. Okwamanje nine nisupport isilo esikhona, sisupporteni. Nine nisupport indlunkulu,
isupporteni nina nisupportayo ake nisupporteni nje bese ngiyalinda ngelanga engiyofika ngalo ngoba mina ngibheka umuntu ngibheka ingqinamba abhekana nazo ngibheka imimoya elwayo ukuthi ngabe imqhamukela ngayiphi engene uyabona nje mina ekuthiwa ngenza ilaw esikoleni ngangakwazi ukuba yijudge because angisebenzisa ama-emotions angisebenzisa ukuhlohlwa angisebenzisa ukubuka isimo mina ngisebenzisa ukuyidonsa deep in spiritual ukuthi kwenze njani kodwa noma kuthiwa kwenzakalani awubadayisa abantu abakuthandayo nabakusupportayo ubenza bachaze into engachazeki. You don't do that particular mistakes. Right, ngicela ukubuyela ke kule izingane ziphase kahle. Ngicela ukukhuluma ukubongela nje wonke ama province njengenkosi ana eSouth Africa njengenkosi nje wonke ama province ngiyababongela. Mase ngibongela futhi ne-KZN because ngikhona ngokwe pass rate. I-pass rate yase-KZN, I repeat, of course it is amazing. So ngiyabonga principal okuyibona baqhamuka nama strategies ahlukahlukene. Abanye basebenza nangama weekends, abanye basebenza mfethu even ama after hours because befuna ukuqinisekisa ukuthi ukufunda nokufundisa konke kubenefita ama fruits are right. And ngiyabonakala futhi ukuthi oprincipal basebenzile. Especially like KZN, bo principal bafowethu nani bo mabama ba principal nani bo sisibam nisebenzile bafethu. You deserve a big round of applause. Right, but ayikho bafethu into enginayo i-challenge yakhona. Ukhumbule ngithe ngizokhuluma ngani? Ngizokhuluma ngokuboshwa kukaGogo Maweni inyanga kuMaweni. But kumele ngidlule la ngoba lokhu ngathi mina ngummeli wabantu. Ngummeli wabantu ngisho makwenziwe siyancoma makubhedile siyagxeka and masigxeka nje official nje futhi akekho ngasithinta. Yabona ingakho ngibongela wonke ama province ngoba mina ngihamba yonke indawo bese ngizogxila la eKZN ngoba ngikhona. Uyabona i-pass rate yase KZN inyukile kujatshuliwe kuyacelebratewa. Kodwa ingqinamba yempilo uma kunyuka i-pass rate automatically iyawa affect ama institutions because ama institutions are ready uku-accommodate lama students aphasile. Ngaba ama institutions wonke are ready uku-accommodate ama students aphasile. Nansi impendulo, ama institutions awekho ready. I-pass rates iyanyuka kodwa ama institutions wona are still the same. Isho ukuthini lonto? Isho ukuthi labantu abaphasile ngisho abaphase ngobachelor bazoba nama challenges wongena kwi-university. I-university seyize yenzani manje yona? Seyize unexpectedly adjusta kwi-criteria yongena e-university. Noma inini baba beke washintsha i-criteria because of ukubuka isimo, yonto leyo iyam-affecta ke manje umuntu. I-criteria akumele ishintshwe ukuthi besifuna 32 points bengabe uzokwenza law just because of i-pass rate is high sesifuna 35. Besifuna 35 points bengabe uzokwenza medicine just because of i-pass rate sesifuna 40. Akufanele kube njalo. Kufanele kube njalo. Kufuna yonke ilungiselelwe ukuthi as much as sifuna i-passing rate ephezulu kodwa ama institutions are ready to accommodate those students. If not, abetho principal bephushe ekoleni
because njengamanje akekho uprincipal ofuna ukuhlulwa, akekho uprincipal ofuna uku-underperforma. Bonke uprincipal bafuna ukuperform. Abethi bephusha oprincipal no government ngapha. They must do something. They must do something. What kumele qinisekise ukuthi kuyaqashwa ama-lecturer. Umehluko uthi ke manje na ke institutions, venues are available to accommodate those students. The answer is no. Awekho like available to accommodate those students. Kumele benzeni? Kunama college mfethu avalwa. For instance nje khona ama college of educations avalwa. Kuna college of educations nje avalwa. Kumele lawo ma college of educations abethi bepush o principals. Akube kuvulwa lama college of educations. Convertwe to our institutions, converted to our universities. Ukuze the more ingane ziphasa kakhulu zikwazi futhi acceptwa. Because buka nje lento eyenzeke eDUT. eDUT kwenzeke inkulu mistake. Enkulu mistake. Ngikhuluma as king la. Kunengane vele as applyile, ma applyile uyakwazi uaccepta futhi uyakwazi udecline. Ya vele system yakhona eDUT. Ya vele yakhipha ama acceptance letter even kuwona wonke umuntu. Ama acceptance letter even kubantu abangaqualify ya vele yonke isiyenzana isiyenza ukuthi kuphazamise i-registrations. Siphazamisekile. Because system yenzana ivele nje yadedela ama acceptance letter. So even noma uthi uya register awusakwazi ukungena ku internet register because njengamanje everything is temporarily blocked. Because okwenzekeni kusa investigate matter le yenzekile yokuthi nje kuvele kuthiwe wonke umuntu kuphuma ama acceptance letter. Cabanga ingane ifunde izame ngemali yokugcina kagogo iphase mhlawumbe ithole ngisho ibachelor mhlawumbe ikwazi ukuachieve u32 points kulo 32 noma 33 kuvele kuthiwe still ayikhona kungena e-university because of momentum yabafundi abaphasile baningi. Sikushayela izandla lokho kodwa asingagcini ngezandla abashayela izandla bese beyakwazi futhi ukungena e-university. Bese kuthi labo abashawe ama points abahambe baye go upgrade. Ziningi izikole zoku-upgrade. Ziningi zoku-upgrade is available and as legit. Abahambe baye go upgrade. Mina ngisho kuyibala ngoba kobe ngathi ngiyazimaketha la. Ziningi izikole zoku-abaye go upgrade. Kodwa kulaba ngempela abathole above 30 and going up. Labo bantu ngokomthetho kumele ngabe bayangena university kodwa ngenxa ukuthi pass rate is too high abangenile. Ngikhuluma as King Bhaka la. Ingakho mina ngathi mangithi ngimela abantu, ngibamela abantu kumnyama, ngibamela libhupha, ngimamela kunjani and i-IQ level yami ayona lento efana neyenyoni. Ayona le level ongayicabanga ngiyona IQ level yami. Mina noma yinini ngibeka umuntu phambili, ngibeka i-student phambili, but ugovernment akuthi kucelebrate okwenziwa amaphathi ukuthi i-pass rate is too high. Akube futhi nelento nama institutions venues awabe available. Awaba ama lectures abe available. Ama colleges avalwa kakhulukazi lawa of educations our reinstatwe. Awavuleke manje, abaqale phansi nje enziwe abe khona. Awabe nje reopen. Because njengamanje umthamo wabantu abangenayo muningi. Lento yokushintsha criteria, lento yokunyusa ama point, lento wenzani it's a dodgy game lento manje ukuthi no besidinga ama point amangaka kodwa ngenxa yesimo semomentum yama students angenayo sekuyasiphoqa ukuthi asiqale kulabo abangaka ama point. Lokho leko sekuyi mind game ke manje lento sekuyadlalwa. Isystem ikhahlela ngendlela yayo isenda ama acceptance letter kubantu aba wrong and lonke ya investigatewa kuphazamiseka ama registrations and so on and so forth. Inkosi emhlabeni ngiyindodana uma ngithi ngiyalwa mina, that is why mina I dedicate myself ukuthi ngibe available la ebukhosini esigodlweni ukuthi umuntu
bengabefika kakhulukazi makusithathu makumgqibela akwazi ukungithola mina ngikhulumi le ndiyavundava exoxwa abantu aba-illiterates mina mangikhuluma mina ngikhuluma into ubona kahle ukuthi kunobuhlakani la kunempumelelo kune-advice la ngokomthetho kumele kwenzayo because akuzona zonke izinto ezifuna umuthi ezinye izinto zifuna ingqondo ezinye izinto zifuna uthola umuntu ozoku-advise kahle akwazi ukuthi kube nama-building avaliwe yethi ingane azikwazi ukuyofunda kuthiwa ilokhuzana isikole ayi-acceptanga. That is why isystem yase-DUT igcinizela izilokhuzana igcineza lento. Durban University of Technology, there is a crisis regarding registrations and stuff. Ngizokuza kusasa live. Mase ngiyaphinda ngiza leyo kuboshwa kagogo maweni. Bafethu ngangishilo ngathi umuntu wesifazane mina. Ngokwepower. Umuntu wesifazane uvikelwe yimina. As much as empilweni kuyenzeka kugcine umuntu mhlambe kuba khona amaphutha wenzayo noma kunjani kodwa lokho akusho ukuthi singamvikeli. So njengamanje ngithi mina by spiritual ugogo maweni kumele bamdedele. Amdedele. Ngikhuluma ngogogo maweni. Show me looking back. Mina ngithi angijengoba besha abantu sengingene deep ngangena nakwicase yakhe ngambheka akayena umuntu of violence akayena umuntu ofisa ukubulala okumawena but umuntu obelievela kakhulu edlozini lakhe umuntu obelievela kakhulu emsebenzini wakhe angenza noma yini uma kumele amakethe umsebenzi wakhe kakhulukazi lo mnyaka uma ngabe kunabantu abafuna ukuthakatha lokho angakumakethe ukuthi uyakwazi ukwenza because kunemarket vele efuna ukuzwa liyonto ukuthi uyakwazi ukuthakatha ukuze babefuna ukuthakatha babelieve ukuya kuyena kodwa lokho abashele kona mina njengoKing Bhaka sengibheke ngabhekisa phezulu no angijengoba kushiwe lapha ecourt but kodwa nizobona inkantolo izomdedela unezingane zakhe unefamily unemsebenzi unama clients mina King Bhaka nje afuqa mama ngiyamsupporta nje spiritually ngiyamsupporta nakwasemhlabeni ngeke mina umuntu esifazane mangimbona ibhajwa mase ngiyasizakala ngoba kuumsebenzi wethu ukuthi umuntu esifazane sikwazi ukumsiza ngeke mina ungibone mina kodwa kuthiwa bekuboshwe nje inyoni hey bengizoyinyisa kuthiwa bekuboshwe inyoni bengizoyinyisa ngeke umuntu esifazane khohlwa ngeke nabantwana unengane yabo futhi nje ngiyithandayo ithe yenzeka lento bese beyilungisile benenkoku sikhotheni inkinga yabo bayilungisa kwa ukuthi bayilungisa inkinga yayo kanti vele bisiqalile imoya ngangayisho kulento ngathi bona bazosho bathi bayaxolelana kodwa izoqhubeka imoya ilwe ngakusho lokho la ku live video wami bangangi understand abanini ngakusho lokho ngangisho ngoba mina ngase ngibhekile mina angiqhumani bobabili angiqhumani nabo bobabili but mina nje ufuna uqamba amanga uma uyinyanga umuntu esifazane azi ukuthi ula enhlizweni yami azi ukuthi power ikuthanda u-right noma u-wrong azi futhi ukuthi siyokutshela makuthiwa khona ubulalile bengizosho mina ngithi hayi ubulalile hloba akukho la kuvela khona ukuthi ubulalile akukho la kuvela khona ukuthi ulimazile yena khona ngikho maweni la tsholwa yimini so inkantolo nje izobe yimdedele ayikho isentence azoyithola kuba mina ngiyiboni ngokwasemhlabeni angiyiboni ngokwasemazulwini igama kuBhaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi uBhaka udabwe yini nginqole eqhaqhoqa imiza abafakazana ngotholotho likamentshise thuluza ngihambe nalo lefice ensimini xama uqalile kusazoshuba kusangenzeka noma yini uma favuke nje edanga abantu hayi mangishilo mina into isuke izoba njalo
either ukuthi khona obelievayo khona ongayibelieve mina nje uNkulunkulu wangibusa ngalonto alikho ilanga la ongifica khona kuthiwe ngithatha ibhuzu ngilibeka la kumuntu wesifazane mina alikho kodwa endodeni ngeke ngilibeke la ngalibeka ngisho la endodeni mayibhayisi hayi umuntu wesifazane likho ilanga umuntu wesifazane nje uyakhuluma njengengane abhayize ngengane action njengengane mina as you king mayisegaxela wesifazane ukwazi ukushaya yena ngempama aphinda akhala eqala futhi yena umuntu wesifazane aqhwa ngempama aphinda akhala yena umuntu wesifazane ukwazi ukuphazamisa la ehlweni kuphinde futhi kukhale yena akuthinta ihlo kancane nje phinde kukhale yena futhi umuntu wesifazane ukwazi baba ukuthi ulele kudilwe yena bese ethi wena futhi odiniwe kuyena odiniwe kuqala bese ethi wena odiniwe imidlalo bengabe sebevukwa amamuthi abo so ngeke mina ngelilanga ungifice ngibeka la kumuntu wesifazane ngeke mangisewuking khohlwa futhi ngeke mina ngisizakale ukuthi umuntu wesifazane usemgodini noma usendlini eminyama mina ke ngibhaka I will never forsake bawukuthi ile nhlobo efuna ukuthi mina ngithi usendlini eminyama umuntu wesifazane ngeke ngiyenze lonto mina ngishaba semajele amacala abawazi nabangawazi kunye nani lapho wesifazane nje kufanele ngomuntu wesifazane kuze kufike kuthenini uyindoda uthi uyangihlukumeza uma uyindoda umqondo wakho awuhambe phambili ube inhloko yingakho nje eBhayibhelini kuba noAdam mase kukhisha ubhambo luka Adam ukuze lapho uEva uma uyindoda umqondo uma uyindoda nje utetema uthi uyaqhaphaza umuntu wesifazane kushoda la kuwele emqondweni vele phela alikho ithuba elingasetshenziswa mayisekubambeni into wesifazane ile nto beyisinokwe vele uzokusebenza wesifazane angakusebenza baba uvuke ekseni ungagqoke ngisho ibhluk ungalazi ushonephi yabo that is why ngithi mina bafethu noma nini ngiyolumela iqiniso ifana mina noma ungikhonzile ungithanda ungisupporta angisoze mina ngakuyeka wangena emgodini usupporta mina ngamane libhubhe malibhubha baba ungisupporta sengizwile ukuthi usenkingeni noma sengizwile bese ngikwazi ungisupporta ngamane kunyiwe manginyiwa futhi sek that is why mina ngivula amasango la bese ngithi Wednesday ngine consultation Saturday ngisuke ngedamini ngiyosebenza mina chola mina ukungiphatha ngake mina futhi lokho nje bafethu mina njengamanje bafethu lokho mina ngicela nje ukuba clean I'm coming forward alikho ilanga longifica ngibeka ibhuzu la umuntu wesifazane right uyangena ngithini right noma wrong ngeke ungifice mina ngibeka ibhuzu la by spiritually I am not allowed mawuyindoda uthi bayasihlupha nje uyisitabane sendoda ushusho umuntu wesifazane uyisitabane sendoda futhi isitabane sendoda mawuyindoda nje ngiyabo umqondo wakho yabona awube fast ube phambili yabona ube phambili yabona intshayelelo ayibe kuwe bese wena uyamshayelela mawumbona ukuthi usabathe uyamakha ngamakheki unelungelo phela lokumdedela ke manje noma umcela vakashele kuwe uyamcela umuntu wesifazane ukuthi ayeke uvakashele ekhaya uyothola iyalo zika baba noma zika mani noma zabafweni noma zodadewenu akukona ukumqosha lokho into engafanele ukuthi ngiyaxosha ayikho leyo nto la yenziwa leyo nto uyindoda uthi angisakufuni ngiyaxosha wamasimba indoda axosha umuntu wesifazane futhi akaliwa kodwa futhi ngayo ngomqondo IQ yakho peka ukwazi ukufunda ukuthi udila kanjani nesimo tshela mina ukungibha futhi indoda izitatshema shusha umfazi akangizwa uwena ukwazi ukulawula umfazi ubona ukuthi uyasebenza manje uyibona ukuthi ungcono kunami vele ungcono ngoba unemali manje umfazi ukhona ngaphezulu kwami manje uyibona ukuthi ungcono vele ungcono ukhona ngaphezulu kwakho nje sophikani lapho vele ungcono wena mawuyindoda baba kumele uqhamuke namaqhinga ukuthi ngizokwenza u1 no2 ngizokwenza amabhizinisi
ngizomfaka kona umfazi angisupport sobambisana umfazi la sokhuphula kanje ifamily yethu uyabona nangu umfazi enza umsebenzi uyimanager njengoba imanager manje kushuthi uhlakaniphile umngami unedlozi elikwazi ukwenza imali okay ke ngizomsebenzisa kanjani ke manje masakha le family ukuthi kuye phambili hayi akasangilaleli lo awuthi ngiphinde ngisebenze kanje hayi suka mina yongitshele mina ngomuntu ohlulwa ukushaya ibalo bese ufuna ukukhala victim uba kanjani victim umuntu wesifazane umuntu wesifazane okwazi ukuba victim endodeni dedizwa ngithi mina alikho la ngongifica ngithi ngibe kuibhuzu la kumuntu wesifazane la ma social media ngithi lo yamfazi uyabhetha lo yamfazi nje kusho mina khohlwa baba khohlwa futhi futhi mawuthi ngishoda ngale yonto engiyenze lonto mina esikhondweni ngizothini imini uking ngiyaphuma ke manje ngiya live ngisawuxoxiza uQueen hayi khohlwa ngebayivume esikhondweni yonto ngisawuxoxiza uQueen ngoking kanti makhona inyoni engagcwala ngiyacela esigodlweni ngicela simgwebe usibanibani onje awucabanga ngithi ngicela simgwebe lo Queen ngicela esigodlweni yonke umuntu esifazane ngoba ngihlula nje ukumthoshlighter ngimkhanyisele la ngacacisele khona umuntu akwazi ngisho umuntu wesifazane ukwazi ukumprovoka bese vele memeza alwe bese uphumela kubantu uthi hey ngiyambona ukuthi ulwa kanjani bethi abantu ayingeke mhlawumbe uyagula umuntu wesifazane ukwazi ukumprovoke ngendlela aba weak ngakhona uhlule ukumsetha wena sukani madoda uNkulunkulu anibusise ngizobuya kusasa ngibe live sengizokhuluma kahle ngeindaba eyithinta umkunzi neyithinta ipower kodwa kufanele ngigqugquzele baningi abakhalayo la abakhaliswa abafazi alona ihlazo ukuhlukana nomkabo as long as into mayenziwa amicable kuba ihlazo mase kufayithwana sekuyafayithwana ihlazo but ukuhlukana akulona ihlazo futhi ukuhlukana by spiritual kuba indenye ye-solution ukuhlukana kuyikubizwa ngendlela mawuyiconsult kuthiwa indlela ayihlukane ngoba akasasiboni isidingo lowesifazane sokukuthobela njengendoda shuthi indlela ayihlukane ngoba wesifazane she is bound ukuthi indoda kumele ayithobele wena ndoda mangasakuthobeli ngenxa yezathu ayibekayo lo indlela iqala izithi zihlukane mhlawumbe uke wamfebela kakhulu akasasiboni isidingo sokukuthobela kumele ihlukane indlela mhlawumbe useyibona ukuthi ngempela unemali vele unayo akasakuzwa ngempela wena usuyinathing kumele ihlukane indlela uyabona mhlambe useyakubambabula akakushaya kuyanyiwa kanje sekumele ihlukane indlela ukuze lingalimazani indlela baba it's given by spiritual ukuthi kumele ihlukane wakuthi aniboni ngaso linye ningabi indawo hayi ukwalana nize nikhumbulane uma ningakhumbulani nomunye le shuthi noma kuthiwa benindawonye bengeke ilunga into yini into ebhedayo yilabantu athi umuntu omunye bethi ngisakuthandi athi omunye hawu uzongithanda awungeke ngikwazi ulahlana wena uzongithanda hayi angisakufuni hayi mina angisakufuni ngiyakufuna sangana lonto bethi angisakufuni lo dedela hambe mawungasamfuni wena intombi ayaliwe mfazi akaliwe wena mfazi mawuthi samfuni hamba wena mfazi mawufebile hamba wena mfazi masuyishaya indoda hamba hlukana indlela sekubuyena ukuthi ukuhamba kwakho uzokuhlela kanjani noma uzokwakhela eceleni le noma uzokubuyisela clean uyabona noma uzokushiya le ndlini kuhambe yena kodwa ke indoda ayivumelekile ukushiya umuzi baba yini inamba yamani ifuna 07981302